khona lana kwamahlobo lapho ezenzakala khona ngayo mahlobo festive games lapho khona esibona amaqembu amabili halayinaphile hamele ukukala wona lo mdlalo ozoba muhle kakhulu lapho masithi siyabheka kuneqembu eligqoke lona ijezi eliblue laziwa ngayo iMoscow masithi siyabheka ngapha esandleni sokudla khona elinye iqembu elaziwa ngayo Soweto Stars lapho khona okuzoba umdlalo omuhle kakhulu njengoba sazi kusaseyiyona point system lapho khona esingazi ukuthi imaphi amaqembu azoya kuwona ama-knockouts ngoba kukho lula neze kuyona le midlalo ngoba wonke ama-teams asebenzile hayayifuna hawafuni ukuyiletha njengoba ngisho ngithi khona bayilethile khona bazoyilanda njengoba sazi first prize iyona i-150,000 iningi leyo mali kumele kusetshenzwe ngoba maningi lamaqembu into ejabulisayo ngayo le midlalo thatha isikhathi njengoba iqale ngazo i-26 zayo uDisemba 2024 njengoba namanje ama-finals azoba ngazo i-12 zika-January 2025 njengoba sikuyena uJanuary kuyona le nyanga lena kuyobe kungama-finali ngazo i-12 lapho khona mina ngisasho ngithi khona bayilethile khona bazoyilanda niyabona kuhle kwamahlobo niyawabona nawo lamaqembu hamile hathi simile sesifuna ukungena siyafuna ukuya phambili angazi namhlanje ukuthi liphi iqembu eliyophumelela ngoba mahle omabili lamaqembu ayazi into ayizele kuyona le midlalo njengoba sesibabona manje bangena enkundleni abafana azazi kuyenzakalani namhlanje ngoba Soweto Stars mangithi ngiyabheka ibona okuyibona ama-favorites akuwona lo mdlalo lona njengoba sibabona namanje baqhawulana okuyinto enhle kakhulu njengoba namanje sabazilungiselela manje ukuyoqala wona umdlalo siyabona bathinta na uLinesman naye uReferee okuyinto enhle kakhulu engibonayo khona lana kwamahlobo eMidlands zone 10 kuhle kunjeya abantu baphumile ngobuningi bafuna ukubona ukuthi iliphi iqembu elilethile iliphi iqembu elizoyilanda ngoba mina ngisabuza ngithi wena ulapho ukhona uhamba khona usekhaya uthi liphi iqembu elilethile uthi liphi iqembu elizoyilanda njengoba namanje sibabona naku bayathandaza okuyinto enhle kakhulu abafana mabathandaza ngoba kuningi okwenzakalayo enkundleni abathandazeli amanqaku nje kuphela bathandazela nazingozi zokudlala ngoba siyazi kubuye kube yiyona i-contact esport manje mabathandaza kanjena bathandazela ukuphepha okuyinto enhle kakhulu nokuthi futhi mabadlala badlale ngaso i-team spirit okuyinto enhle ukubona amaqembu mawenza into efana nalena njengoba namanje uyibona iSoweto Stars seyazilungiselela manje ukuzodlala manje zazi kuyenzakalani kwamahlobo ngithi mawungekho kamahlobo uyaphuthelwa ngithi mawungekho kamahlobo awazi lutho ziyayenzakala eMidlands zone 10
njengoba nali qembu niyalibona iMoscow liya kubalandeli lithi hayi sikhona sizonirepresenta namhlanje. Asazi iliphi iqembu eliyophumelela namhlanje ngoba kuyoba umdlalo onzima kakhulu, omuhle kakhulu. Njengoba senibona manje bazilungiselela uqala wona umdlalo njengoba namanje nazi elokishini before kuqala wona umdlalo uzobona abantwana baphakathi enkundleni ukhomba ukuthi nabo bayafunda ukuthi naba abadala bayadlala, nabo laba abadala obabonayo basuka khona lana basasebancane baba inspired. Uyingako namhlanje ubona kunamaqembu afana nawo oSoweto Stars nabo oMoscow. Ngisasho namanje ziyayenzakala egasi njengoba namanje simele wona umdlalo uqale. Lapho khona mina ngithi angazi iliphi iqembu elilethile, iliphi iqembu elizoyilanda lasuka lahlala Soweto Stars. Soweto Stars zisuka Soweto Stars. Sizazobona umdlalo lana, sizazobona umdlalo lana. Soweto Stars, Soweto Stars, Soweto Stars, Soweto Stars. Beautiful touches from Soweto Stars. Iyaya phambili Soweto Stars. Sebenza umdlalo wayi Moscow. Nayi Moscow, nayi Moscow. Shintsha umdlali Moscow. Nayi Moscow iya phambili njengoba namanje saseyona iSoweto, Soweto Stars, Soweto Stars. Moscow, Moscow. Nayi Moscow manje, Moscow, Moscow. Shintsha umdlalo wayi Moscow. Badlalela emuva abadlali bayo iMoscow. Thumela phambili unozinto wayo iMoscow. Asibone ngamakhanda. Sebenza umdlalo wayo iMoscow. Nayi Moscow. Saseyona iMoscow, Moscow. Hayi Moscow. Nangu umdlalo weMoscow. Gibela phezu kwebhola. Nayi Soweto Stars. Nayi Soweto Stars. Soweto Stars. Ni Moscow. Watu nonse, watu referee. Andlalana ngakahle bafana. Ozoba yona i-free kick iyayo iMoscow. Uyashisa lo mdlalo. Asazi uzonza umdlalo wayo iMoscow. Now, awusibona wenzani umdlalo wayo iMoscow? Libuyisele emuva. Badlala emuva abadlali bayo iMoscow. Awusibone benzani? Shintsha le bhola. Badlalela emuva. Kuyingozi ukudlalela emuva. Njengoba manje sibona iSoweto, nayi Soweto Stars, nazo iyashesha iSoweto Stars. Mangithanda ukuyibuka. Khona ukuba kwenzakele. Free kick. Offside, bogi offside. Ya iSoweto Stars. Soweto Stars. Soweto Stars. Nayi Soweto Stars. Soweto Stars. Soweto Stars. Nice touches from Soweto Stars. Wamjinga Soweto Stars. What a skill from Soweto Stars. Ball advantage. Ureferee wadayi. Ozoba yona i-free kick yayo iSoweto Stars. Bahle abadlali bayo iSoweto Stars. Uyashisa lo mdlalo. Kuhle kwamahlobo. Sibona ibhola elihle. Hathi sibona sebenza unozinti. Sebenza abadlali. Sebenza abadlali bayiSoweto Stars. Basebenza abadlali. Sebenzile unozinti wayiSoweto Stars. Uyashisa lo mdlalo. Uyashesha nayiSoweto Stars. Moscow, Moscow. Uyashisa lo mdlalo. Hathi sibona izwenzani iMoscow. Nayi iMoscow. Yaphumela ngaphandle. Yamshiya umdlali wayo iMoscow. Okuzoba yona i-goal kick iyayo Soweto Stars. Uyashisa lo mdlalo. Uyashesha lo mdlalo. Wamabili lamaqembu ayawafuna amanqaku. Sazobona imvula yamanqaku kuyona lo mdlalo. Uyashisa lo mdlalo. Soweto, Soweto, nayi Soweto. Oyoba yona i-drawing yayo iSoweto. Hathi sibona bazenzani abadlali bayo iSoweto. Muhle lo mdlalo.
Andisibona ulifaka phakathi eboxini. Dlala ngebhola. Dlala ngebhola umdlalo wayiSoweto. Thumela ngaphandle. Okuzoba yona i-throw-in. Iyayo Moscow. Awudisibone uzwenzani umdlalo wayiMoscow. Uyashisa lo mdlalo. Awudisibone. Baya phambili omabili lamaqembu. Soweto. Awudisibone iSoweto Stars. Hiya kuyona kunozinti wayiSoweto Stars. Muhle la nozinti. Muhle simbonile aseva ibhola elihle kakhulu elivela kuyona iMoscow. Soweto Stars. Nayi Soweto Stars. Iyangani Soweto Stars. Awudisibone lifaka phakathi eboxini. Awudisibone wenzani. Bayalithunga. Soweto. Saseyona iSoweto. Saseyona iSoweto. Bangena phakathi eboxini. Saseyona iSoweto. Bathi offside. Bathi so offside. So offside yayo iMoscow. Uyashisa lo mdlalo. Iya phambili Soweto Stars. Uyashisa. Awudisibone nayi Moscow. Nayi Moscow. Yawushintsha umdlalo idlalela emuva iMoscow. Thumela phambili iMoscow. Nayi Moscow. Labashiya abadlali bayiMoscow. Okuzoba yona i-throw-in yayo Soweto Stars. Muhle lo mdlali. Jersey number 20. Wayo iSoweto Stars. Muhle lo mdlali. He had skills lo mdlali. He's having skills. Dlala ngabhola umdlalo wayo iSoweto Stars. Saseyona iSoweto Stars. Sukumisa umdlalo wayo iSoweto Stars. Walisemoyeni Soweto Stars. Bahlela abadlali. Andisibona wenzani umdlalo wayo iSoweto Stars. Dlala ngebhola Soweto Stars. Nayi Moscow. iMoscow manje. Nayi Moscow. Siyabenza umdlalo wayo iSoweto. Walibuyisela emuva. Funa unozinti wathumela phambili unozinti wayo iSoweto. Nayi iSoweto. Iyahlasela iSoweto. Moscow. Nayi Moscow. Unozinti. Muhle la nozinti wayo iMoscow. Beka i-distribution yakhe. Quality. Soweto Stars. Jersey number 20. Muhle lo yamfana. Mele bambeke abadlali bayo iMoscow. Muhle jersey number 20. Abanye abadlali okumele sibabone emaqembini amakhulu. Bahle labadlali. And uyamona ukhona. Awudisibone bazenzani ngale free kick. Moscow. Awudisibone wenzani umdlalo wayo iMoscow manje. Nayi Moscow. Bamdlala kabi umdlalo wayo iMoscow kuzoba yona i-free kick yayo iMoscow. But asimoshe isikhathi. Moscow. Awudisibone wenzani iMoscow. Saseyona iMoscow. Dlalela emuva manje libuyisela emuva. Iyaphambili manje iMoscow. Nayi Moscow. Iyatheka iMoscow. Bamba unozende wayo Soweto Stars. Awudisibone uzoyenzani unozinti. Muhle lo mfana. Uyambona noma kulona ibhola ukuthi unozinti ngempela. Uyazazi indaba zakhe. Uyayazi into ayenzayo lo nozinti. Muhle. Abanye abonozinti okumele sibabone emaqembini amakhulu ala eSoweto. Engikhuluma ngabo Orlando Pirates, Kaizer Chiefs, nayi Morocco Swallows. Ibona okumele ba-investe khona lana eSoweto kubona labadlali. Ngibala ngaphandle unozinti oyi-throw-in yayo Moscow. Soweto. Wisele emuva iSoweto. Dlala ngebhola. Soweto. Thumela phambili umdlalo wayiSoweto. Awudisibone wenzani iSoweto Stars. Phumela ngaphandle kuzoba yona i-throw-in yayo iMoscow. Angaboni manje iSoweto ukuthi yenzani.
ngathi thanda ukudlalela emuva, thanda ukudlalela emuva. Iyona iMoscow ethanda ukuhlasela kuwona lo mdlalo manje. Soweto ngekhanda. Phumela ngaphandle okuzoba yona ithroweni yayo Soweto Stars. Hathi sibona uzenzani umdlalo wayo Soweto Stars. Thumela phambili. Phumela ngaphandle okuzoba yona ithroweni yayo iMoscow. Uyashisa lo mdlalo. Uyashisa. Hathi free kick yayo iMoscow. Asiyona ithroweni. Hathi sibona wenzani umdlalo wayo. Okuyona iMoscow. Soweto. Yinto mele bayenze Soweto mayifuna amanqaku. Mele thumela ibhola phambili. Konke abakwenzayo bakwenze phambili. Uyashisa lo mdlalo. Thumela phambili unozinto wayo iMoscow. Sebenza ngekhanda umdlalo wayo iSoweto Stars. Soweto Stars ngamakhanda. Soweto Stars jersey number 20. Ngiyangasho ngalomdlalo. Muhle lo mdlali. Mele bamqaphele iMoscow. Muhle jersey number 20 wayo iSoweto Stars. Omunye umdlali okumele simbone kuona amaqembu amakhulu, kuona Orlando Pirates, Kaizer Chiefs. Yena lo mfana ungikhumbisa yena uVilla engikhuluma ngaye uSibusiso Vilakazi. Hathi sibone wenzani lo khiphala ngaphandle umdlalo wayo iSoweto Stars. Lisa phakathi emdlalweni lebhola ukuyona iMoscow. Hathi sibona iMoscow yenzani ngale bhola. Nayi iMoscow, kusaseyona iMoscow. Iyalithunga iMoscow. Nayi iMoscow. Nayi sebenza umdlalo wayo iSoweto. Ngamakhanda. Moscow ngamakhanda. Jiwayo offside. Okuyona ibhola layo Soweto Stars. Hathi sibona uzwenzani umdlalo wayo iSoweto Stars. Soweto Stars. Badlala emuva manje Soweto Stars. Badlala emuva manje iSoweto Stars. Balishintsha banika yena unozinti. Ingozi into yokudlala ibhola emuva. Mele baye phambili. Yonke into abayenzayo bayenze phambili. Njengoba baqale kuwona lo mdlalo. Baqale baya phambili abadlali bayiSoweto. Amdlala wabo umdlali wayo iSoweto okuzoba yona ithrow ifree kick yayo iSoweto Stars. Uzwa ubuhlungu umdlali wayo iMoscow. Uzwa ubuhlungu. Kodwa siyona into enkulu. Wasukuma umdlali wayo iMoscow. Okuyona ifree kick yayo iSoweto Stars. Buyisela emuva lo mdlali. Hathi sibone wenzani lo mdlali ngalo lebhola. Soweto Stars. Thumela phambili Soweto Stars. Into mele bayenze. Yingawo bazokwazi ukuthola amanqaku. Hathi sibone bathumela kuyena. Into mele bayenze Soweto ngoba bafuna amanqaku. Soweto Stars. Moscow. Lisa phambili Moscow. Mayiphethe ibhola ngazo zonke isikhathi iya phambili njengoba siyibona kuyiMoscow manje. Gibela phezu kwebhola lo mfana wayo iMoscow. Bathi bamlale kabe umdlali wayo iMoscow. Okuyona ifree kick yayo iMoscow. Hathi sibone umdlali wayo iMoscow. Uzwenzani ngale bhola? Uzobafuna ngamakhanda. Uzobuza kunozinti ngoba ikhona ifa khona mangithi ngiyabheka yenga liyamvumela uma makasebenzile ngayo leset piece. Hathi sibona wenzani? Wafuna ngamakhanda, wasebenza unozinti. Ngiye ngasho kanti muhle le nozinti bakwethu. Muhle. Abanye bonozinti okumele sibabone emaqembini amakhulu. Wamjika kahle Moscow. Wabuza umdlalo weMoscow. Sebenza umdlali wayo iSoweto Stars. Nayi Moscow yahlasela manje. iMoscow yona ehlaselayo kulo mdlalo esikhathini samanje. Nayi Moscow. Phumela ngaphandle ibhola. Okuzoba yona goal kick yayo Soweto Stars.
uyashisa lo mdlalo mawungekho kaMahlobo uyaphuthelwa ngisasho ngithi uyaphuthelwa mawungekho kaMahlobo hathi sibone iMoscow yenzani ngalepo Moscow Soweto Stars Soweto Stars mele baye phambili abadlali bayi Soweto Stars angababoni kahle okwamanje Moscow Soweto Stars Soweto Stars into mele bayenze mababethe ibhola mele bathumela phambili abadlali bayo iSoweto sebenza ngamakhanda Moscow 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 yona iMoscow ehlaselayo Moscow Moscow sebenza umdlali wayo iSoweto Stars wathi ngikhona emuva eke ngizakuvumele undlule yimina ophethe la hathi sibone iMoscow izayenzani ngayo le corner kick uzobafuna ngamakhanda uzoyenzani lo mdlalo wayo iMoscow muhle lo mdlalo uyashisa hathi sibone wenzani walifaka phakathi eboxini wafuna ngamakhanda nanka amakhanda saseyona iMoscow manje hathi sibone wenzani umdlalo wayo iMoscow buyisele emuva umdlalo wayo iMoscow bayawushintsha umdlalo manje bayavula umdlalo manje bavula yona inkundla okuyona iMoscow hathi sibone wenzani faka phakathi eboxini sebenza umdlalo wayo iSoweto Stars Soweto Stars sebenza ngekhanda Moscow saseyona iMoscow iMoscow mangithi ngithanda ukuyibuka iyalifuna inqaku iMoscow mele ibheke iSoweto Stars Moscow shintsha umdlali Moscow buyisele emuva Moscow saseyona iMoscow thumela phambili iMoscow yona into abayenzayo abadlali bayo iMoscow nayo iMoscow faka phakathi eboxini iMoscow wasebenza umdlali wayo iSoweto Stars ngekhanda umdlali wayo iMoscow laphumela ngaphandle okuzoba yona goal kick ya iSoweto Stars angababoni abadlali beSoweto Stars basalifuna abadlali bayo iSoweto Stars abakahlangani basafunana abadlali bayo iSoweto Stars uyashisa lo mdlalo i-ball position okwamanje ngingayinikeza yona iMoscow iyona ngaso sonke isikhathi eyaphambili kumele babuke abadlali bayo iSoweto Stars mele bamsebenzise ujezi number 20 kumele bawuvule umdlalo ukuze bakwazi ukuthola inqaku iSoweto Stars ngoba bahle labadlali bayo iSoweto Stars mabaphethe ibhola they've got skills kodwa kumele skills zabo basebenzise ngendlela efanele baye phambili konke bakwenzayo bakwenze phambili njengoba namanje sibona umdlali wayo iSoweto Stars ululamile uphakeme kuhle masimbona habuyele enkundleni ngoba sifuna ukubabona labadlali kuyibona abagijimela amaqembu amakhulu kuyona iPSL Soweto Stars bayithunga kahle iSoweto Stars bamdlala kabi umdlali wayo iSoweto Stars oyoba yona i-free kick yayo iSoweto Stars uyashisa lo mdlalo uyashisa angazi ukuthi iliphi iqembu eliyofaka inqaku qala phakathi kwawo lamaqembu omabili uqala ushisa lo mdlalo bengisho ukuthi ngempela kuyoba yona imvula yamagoli sasekhona isikhathi njengoba sasekuyona ifezafu kusaseyona nil both sides kuona lo mdlalo hathi sibona namanje ngekhanda okuyona iMoscow hathi ukhona umdlali abamdlale kabi wa iMoscow kuzoba yona ifree kick yeMoscow but hayi konke okwenzakele mfana kwenzakale khona lana buyisela ibhola endaweni efanele hathi sibona uzenzani umdlalo wa iMoscow
walibuyisela kuyena unozinti wayo iMoscow. Hathi sibone wenzani unozinti. Badlala emuva iMoscow, bathumela phambili. Alishintsha ngokusheshsha iMoscow. Sebenza umdlali wayo iSoweto Stars. Muhle ujezi number 14 lapha emuva wayiSoweto Stars. Uyasebenza ngoba iyahlasela iMoscow. Okuyona free kick yeMoscow. Hathi sibone wenzani lo mdlalo wayo iMoscow. Uzalifaka phakathi eboxini, abafuna ngamakhanda phakathi eboxini. Sebenza ngekhanda, sebenza unozinti wayo Soweto Stars. Muhle lo nozinti. Muhle lo nozinti. Hathi sibone uzathumela phambili. Soweto Stars sebenza umdlali wayo. Soweto Stars. Soweto Stars. Soweto Stars. Soweto Stars. Soweto Stars akayifundanga incwadi. Umile umdlali wayo iSoweto Stars jersey number 3. Akayifundanga le ncwadi. Azange ayifunde. Hathi sibone iMoscow izwenzani ngale bhola njengoba liphethwe uyena unozinti wayo iMoscow. Hathi sibone uzothumela phambili into abayenzayo, bhalisa phambili bayo iMoscow. Sebenza umdlali wayo iSoweto Stars. Moscow. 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 Saseyona iMoscow. Soweto Stars. Bahle abadlali beSoweto Stars. What a pass from Soweto Stars saseyona. Moscow. Moscow into mele bayenze abadlali bayo iSoweto Stars mabafuna amanqaku. Mele baye phambili. Sazi kwenzakaleni ukuthi wayi-offside. Mele bamsebenzise ujezi number 20 wayo iSoweto Stars. Muhle lo mfana, unali ijubani, uyakwazi ukukhatha nalo iground. Mele bamsebenzise. Moscow. Thula phambili umdlalo weMoscow. Into abayenzayo okusaseyona iMoscow. Muhle ujezi number 14 wayo iSoweto Stars. Muhle lo mfana, uyasebenza. Walishintsha unozinti wayiSoweto. Hathi sibone enzani iSoweto. Soweto Stars. Thatha isikhathi ngebhola iSoweto Stars. Soweto Stars. Goal kick yayo Soweto Stars. Bathatha isikhathi abadlali bayo iSoweto Stars mabaphethe ibhola. Bathatha isikhathi, mele baye phambili. Bahle mabaya phambili. Into mele bayenze abadlali bayo iSoweto Stars. Dlalela emuva walisa kuyena unozinti wabo iSoweto Stars. Hathi sibone wenzani, bawushintsha umdlalo. Hathi sibone yenzani iSoweto Stars. Aphumela ngaphandle kuzoba yona throw in. Hathi sibone i-throw in yayo Soweto Stars. Throw in yayo iMoscow. Moscow. Moscow. Balibuyisela emuva abadlali bayo iMoscow. Balisa uyena unozinti iMoscow. Thumela phambili iMoscow. Into mele bayenze, sebenza umdlali wayo iSoweto Stars. Into mele bayenze, bamsebenzise ujezi number 20. Into engishoyo ngalo mfana, muhle, muhle, muhle lo mfana. Jezi number 20 wayo iSoweto Stars. Sebenza ngekhanda umdlali wayo iMoscow. Moscow. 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 Shintsha umdlalo. Moscow. Uzolifaka eboxini, uzobafuna ngamakhanda. Dlala ngebhola, okuyoba yona i-throw in. Free kick yayo iMoscow. Hathi sibone uzwenzani ngalo le bhola. Angithi ngithanda ukumbuka. Hathi uzalifaka phakathi eboxini, abafune ngamakhanda. Ngoba into abayenzayo abadlali bayo iMoscow, bayalifuna inqaku, walifaka phakathi eboxini. Hathi sibone ngamakhanda phezulu kwamabhali
wakha amabhilidi okuyoba yona goal kick yayo Soweto Stars. Uyashisa lo mdlalo, khona bayilethile, khona bazoyilanda, angazi iliphi iqembu sasekuyona point system okuyona i-round robin, saseyona i-first half yawo lo mdlalo okusase inele both sides. Awekho amanqaku, anqabile amanqaku. Soweto Stars, Soweto Stars, Soweto Stars. Moscow, Moscow, Moscow. Iyahlasela usebenza umdlali wayo. Soweto Stars, Soweto Stars, Soweto Stars. Moscow. Nayi Moscow iyahlasela. Nayi Moscow. Elayinini Moscow. Nayi Moscow elayinini. Iyahlasela iMoscow. Okuyona khona kick yayo iMoscow. Iyahlasela iMoscow. Mele iSoweto Stars ibabheke abadlali bayo iMoscow. Bayahlasela ngaso sonke isikhathi labadlali. I-ball positioning sayipha yona iMoscow okwamanje kuyona i-first half. Hathi sibone uzwenzana umdlali wayo iMoscow ngalo lebhola njengoba kuyona i-corner kick. Hathi sibone uzobafuna ngawo amakhanda. Asiyona. Hathi sibone. Asiyona ikhona ngathi yona i-free kick. I-free kick asiyona ikhona. I-free kick. I-free kick yayo iMoscow. Hathi sibone uzwenzani lo mdlali. Hathi sibone. Siyazi iMoscow iyathanda ukufaka ibhola eboxini. Into kumele ukuthi iSoweto Stars iyenze mayiphethe ibhola. Kumele iSoweto Stars nayo ilifake eboxini ibhola. Kuningi ongayenzakala ibhola malifake eboxini. Wasebenza uNozinti, mayathumela phambili. Dlala ngebhola uNozinti. Hathi sibone uzwenzana umdlali wayo iMoscow. Nayi iMoscow. Nayi iMoscow. Khuphula Moscow. Saseyona iMoscow. Sebenza umdlali wayo iSoweto Stars. Thumela phambili. Into mele bayenze iSoweto Stars. Mele balithumela phambili. Uyapress umdlali wayo. Sebenza uNozinti. Wathi nami nginaso iskili. Nami ngiyakwazi uku-entertainer ama-supporter. Jersey number 20. Muhle lo mfana. Muhle lo mfana. Jersey number 20. Why iSoweto Stars? Kumele bamsebenzise lo mfana. Uyakwazi ukukhatha inkundla angene phakathi. Unawo namaphasizi amahle. Njengoba namanje khona umdlali othintake wayo iSoweto Stars. Uzwe ubuhlungu. Khona into ayizile. Khona into ayizile. Usebenze kakhulu. Sebenzile labafana. Ngicabangela ukuthi yona iMarcel Phuli basebenzile. Iningi le mali okuyona i-first price 150,000. Okumele ukuthi ngempela iqembu lisebenze ngempela. Siyabona ukuthi ngempela kuhle kwamahlobo. Abantu baphumile ngobuningi. Angazi uzakwazi ukuqhubeka nawo lo mdlalo ngoba uyabona uzwa ubuhlungu lo mdlali Marcel Phuli. Ngesinye kwesikhathi kuba nzima uqhubeka iMarcel Phuli masefikile. Kuhle nangu ukwazile ukusukuma yena lo mdlali ngoba muhle naye ujersey number 16 wayo iSoweto Stars. Sifuna ukubabona labadlali baqedha umdlalo baqhubeka ngayo le midlalo
baya phambili ngayo le midlalo ukuze bakwazi ukubabona ama-scouts. Yingakho sifuna ukubabona labadlali baqhubeka ngayo imidlalo njengoba kuyona iMoscow. Khiba yona ibridge umdlalo wayo iMoscow. Moscow kusaseyona iMoscow. Nayi iMoscow. Sebenza iSoweto Stars. Sebenza iSoweto Stars okuyona goal kick yakhe. Soweto Stars. Hathi sibone uzwenzani uNozinte. Soweto Stars. Phela bathumela phambili abadlali bayo iSoweto Stars. Soweto Stars. Atheke iSoweto Stars. Yinto mele bayenze. Mele baye phambili iSoweto Stars babalifuna inqaku. Mele baye phambili njengoba kuyona i-drawing yayiSoweto Stars. Soweto Stars. Saseyona iSoweto Stars. Hathi sibona uzwenzani umdlali wayo iSoweto Stars. Phumela ngaphandle. Okuzoba yona i-drawing yayo iMoscow. Hathi sibona izwenzani iMoscow. Ngalo la bhola. Uyashisa lo mdlalo. Kodwa amanqaku awekho. Moscow. Soweto Stars. Nangu jersey number 20. Wasebenza umdlali wayo iMoscow ngekhanda. Nikeza uNozinti. Moscow. Buyisele emuva kuNozinti iMoscow. Thumela phambili uNozinti wayo iMoscow. Into abayenzayo abadlali bayo iMoscow. Uzwe ubuhlungu umdlali wayo iMoscow. Ibhola limzwise ubuhlungu ebusweni okuzoba yona goal kick yayo iMoscow. Goal kick yayo Soweto Stars. Uzwa ubuhlungu umdlali wayo iMoscow. Uyashisa lo mdlalo. Hathi sibone uzwenzani uNozinti. Nguyena ngayithumela phambili balisusa emuva abadlali bayo Soweto Stars. Soweto Stars malifuna inqaku kumele bayisibhola phambili. Moscow. Wenzani uNozinti? Why Soweto Stars? Thumela phambili uNozinti. Sebenza ngekhanda. Laphumela ngaphandle. Bathi kuzoba lona ibhola layo iSoweto Stars. Uzwa ubuhlungu umdlali wayo iSoweto Stars. Bamdlale kabi umdlali wayo iSoweto Stars. Sifuna i-fair play. Sifuna ukubabona labadlali basirepresenta emaqembini amakhulu. Asifuni ukubona umdlali i-career yakhe iphela kuzona leinkundla. Sifuna ukubabona bakuwona amaqembu amakhulu, kuwona ama-Orlando Pirates, Kaizer Chiefs, Moroka Swallows, ngoba amaqembu wethu wala eSoweto. Ngesithande iMoscow. They are confident in Moscow okwamanje. Wabuza sebenza uNozinti wayo iSoweto Stars. Idlalela emuva iSoweto Stars. Nangu lo mfana, muhle lo mfana wayo iSoweto Stars. Muhle lo mfana. Okuzoba yona i-drawing yayo iMoscow. Buyisele emuva iMoscow. Thumela phambili iMoscow. Sebenza umdlali wayo Soweto Stars. Moscow. Bade abadlali bayo iMoscow. Soweto Stars. Hathi ngibone manje wathini uLasman uthi ibhola layo iMoscow. Okuyoba yona i-free kick yeMoscow. Hathi sibone izwenzani iMoscow ngale bhola.
isikhathi sama set piece into mele bayenze iSoweto Stars mele bathumele ibhola phambili kuningi okungayenzakala phambili ngoba iMoscow iyona ehlaselayo iyayithumela ibhola phambili njengoba namanje sibona okuyiyona free kick yayo iMoscow isikhathi sama set piece asazi ukuthi basebenzile ngawo ama set piece njengoba simbonile ahlehlele emuva umdlalo wayo iMoscow babili kulona lebhola hathi sibone laphumela ngaphandle phezu kwamapali okuyona goal kick yayo Soweto Stars angayiboni kahle neze iSoweto Stars kuyona le first half hathi sibone Soweto Stars bahle mabaphethe ibhola labadlali ba iSoweto Stars muhlu jersey number 20 Soweto Stars thumela phambili umdlali wayo iMoscow ibhola layo iSoweto Stars muhlu jersey number 20 okuyoba yona throwing ya iSoweto Stars mele bamsebenzise ujersey number 20 muhle unamandla unalo ijubani njengoba kuyona ifree kick yayo iSoweto Stars but hayi drawing yayo iSoweto Stars hathi sibone uzwenzani buyisela emuva umdlalo wa iSoweto Stars hathi sibone wenzani walibuyisela kuyena unozinti thumela phambili half time lapho khona Hawks ase 0-0 both sides uyashisa lo mdlalo kodwa wekho amanqaku kusase 0-0 both sides angazi second half sizowabona amanqaku njengoba anqabile bengisho ngithi makufinyelela lesikhathi sizobona imvula yamanqaku awekho amanqaku yi-drought yamanqaku kuyona ifirst half njengoba sisazoya kuyona isecond half yawo lo mdlalo njengoba namanje ibonza zisasekhona njengoba sibona abadlali ba iMoscow basasephakathi enkundleni nabo abadlali bayo iSoweto Stars basenkundleni batasiphume enkundleni siyayithandazela lenkundla siyayithandazela siba nesmall team talk before siphuma singabadlali siya kuyena ucoach osazositshela ukuthi kumele sidlale kanjani second half njengoba sibona iSoweto Stars isakhuluma ithi bafethu kwenzakalani kumele manje kungabe imvula yamagoli kodwa awekho amagoli siyabona bayazibuza abadlali bayo iSoweto Stars ukuthi kwenzakalani ngoba siyazi makufika lesikhathi sisuke sesinalo inqaku kodwa manje akukho kanjalo amagoli awekho i-drought ku-dry kumnandi kunjeya kwamahlobo eMidlands zondeni kuwona kwamahlobo
festive games lapho khona ezenzakalayo. Department of Gauteng isasekhona okuyinto enhle, iyakwazi ukusiza khona lana kwamahlobo iGauteng okuyiyona into okuyinto enhle kakhulu njengoba sazi iyona iprovince home of champs, njengoba ngisho ngithi eSoweto siphethe champs manje, yingakho sibona idepartment ikhona khona lana kwamahlobo okuyinto enhle kakhulu eyenziwa yona idepartment. Nayi MTN isasekhona okuyinto enhle eyenzayo. Everywhere you go you find iMTN. Njengoba namanje you find them here kwamahlobo where it's happening. If you are not here, I don't know what can I say. You are missing an exciting matches. It's happening kwamahlobo. Ziyakhipha kumnandi kunjeya kwamahlobo. Ngisasho mina ngithi awazi engifuna nje ukuthi ngiphuza wami aniphe ama-insight wayo ifezafu ezengelimi lakaJoji. Mncane lo mfana, makasho nje yena ukuthi ubonani ngawo lo mdlalo. Soweto Stars came out hot in the first 10 minutes of the match. They were attacking, showing aggression, but then as the match started to settle, Moscow started to now go on the offensive, and they started to now start creating chances for themselves. As we can see, as we saw, Moscow's goalkeeper, Soweto Stars goalkeeper. Soweto Stars goalkeeper made 3 brilliant saves in the first half. That should have been 3 goals for Moscow, but then unfortunately the keeper stopped those chances, and Soweto Stars was nowhere to be seen in Moscow's half. I would say that the possession I would give the possession to Moscow because they had the most possession and they knew what to do with the ball. But in the heat map, I would say that it's more in the center of the field, and more in the center of the field, or the center of Soweto Stars half, because so then we see the Department of Gauteng coming to help out small tournaments like this, which is very important because it helps keep kids off the streets, and it helps give them opportunities to see these people playing, which can inspire them and want them to prosper for more. And as we can see that the back, Score, which is not really visible, but Score Energy is one of the sponsors in this tournament, which helps provide energy for the players during halftime. They can take a sip of Score, come back and score some goals. And as we see, MTN everywhere you go, and it is everywhere you go, just like Champion Circuit, it is everywhere you go because it's in your pocket no matter where you are. You are in the hospital, you are in a taxi, you are at home, you are in the air, it doesn't matter. Champion Circuit will always be with you. And please make sure to like and subscribe this video because we are trying to push for bigger and better things. And with you guys subscribing, you're showing us that you really love this content and you want us to do more. So please subscribe, like and share this video with your friends. And we also see Hollywood Bets. It's also unclear, but Hollywood Bets is also one of the sponsors for this tournament. Sport betting has really become one of the most fundamental parts in sports. It helps fund tournaments, sponsor tournaments, and
you can make some quick cash if you bet right. And as we can see, Moscow is coming back onto the field. They look confident, but then still Soweto Stars is nowhere to be seen. It's like they're a little bit nervous to come out because they know that it's not looking too good for them. Moscow, on the other hand, they look relaxed, they look happy, and they are all smiles. I hope in the second half we can see more movement in the field and we can see more movement in the nets. Nizwile ngempela umzawami usasemncane lo mfana kodwa uyalazi ibhola ukhuluma lona Heluka George njengoba namanje nibona iMoscow iphakathi enkundleni iyazizwa ithi woza Soweto Stars ngokumele kuyona isecond half. Ngiyazi ukuthi abalandeli bahamba nawe Soweto Stars ngimile ngikumele ngoba ikabonakali iSoweto Stars okwamanje. Ngisasho mina ngithi kuyashisa kwamahlobo, miningi imidlalo edlalile namhlanje. Umdlalo wokuqala namhlanje kudlale yona Lukiland FC idlala nayo Meadowlands All Stars. Omunye futhi umdlalo oye walandela yona iTD Warriors bedlala nayo iZondi Hlomanang. Omunye futhi umdlalo oye walandela omuhle kakhulu ngokuwona umdlalo wawo iSparrows nayo TSA Galawa. Omunye umdlalo omuhle ngoba uyabona ukuthi uyaphuthelwa mawungekho khona lana kaMahlobo. Omunye umdlalo omuhle kakhulu iyona iKaras FC nayo isawa 11. Kwadlala nayo iBoys United idlala nayo ibakhabathi. Uyawuzwa ukuthi eGasi kumnandi. Umdlalo omunye bomuhle kakhulu iRainbow 11 bedlala nayo iDobsonville 11 bomuhle kakhulu lo mdlalo. iDobsonville 11 icoachwa uyena uAC Mnini esimaziyo ukuthi isoccer legend, ugijimile kuyona iMoroka Swallows. Manje ngiyacabangela ukuthi singahle maybe silibone iqembu lakhe likwazi ukuya kuyona ama-knockout ngoba umdlalo abawudlalile wokuqala wawo wawungekho muhle neze, baye bawuluza loyo mdlalo. Kodwa namhlanje iDobsonville 11 they've managed to redeem themselves. They've won namhlanje. Njengoba namanje umdlalo sozoqala lapho khona esikuwona lo mdlalo lapho khona esibona iMoscow egqoke lona ijezi eliblue, lapho khona ibekane nalo iqembu lakhona ngapha eSoweto laziwa ngayo Soweto Stars egqoke lona ijezi eliyelo. Siyalibona ibhola njengoba kuzoba yona isecond half. Siyabona ibhola libethe uyena umdlalo wayo iMoscow ngaphambi kwalo uyena ozolisusa ibhola manje njengoba zenzakala khona la eKasi. Awuthi sibone, uyabona elokishini siphethe every character kumnandi ziyayenzakala eKasi ngazo zonke isikhathi lasuka lahlala. Moscow thumela phambili, Moscow thumela phambili umdlalo wayo
Soweto Stars sebenza ngekhanda. Soweto Stars. So into mele bayenzi Soweto Stars. Soweto Stars. Into mele bayenzi Soweto Stars. Wasebenza unozinti wayo iMoscow. Iyahlasela iSoweto Stars. Into mele bayenze second half mabafuna ilinqaku. Into bayenzile first half mawuqala umdlalo. Baqale bashesha baya phambili. Engithemba second half angeke baze bayehlisa momentum. They will keep the same momentum. They will be always moving forward. Mabaphethe ibhola iSoweto Stars. Njengoba namanje nayo siyibona iMoscow ilibuyisela emuva kuyena unozinti wabo iMoscow. iMoscow dlala emuva iMoscow. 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 Moscow. Handball. Jiwa handball. Khona umdlalo othinte ngesandla. Okuyona ifree kick yayo iMoscow. Umdlali wayo Soweto Stars othinte ngesandla. Hadisibona izwenzani iMoscow ngalo lebhola. Hadisibona. Faka phakathi eboxini bafuna amakhanda. Sebenza unozinti wayo Soweto Stars. Muhle lo nozinti. Namakhanda Soweto Stars. Soweto Stars. Phumela ngaphandle ibhola kuzoba yona. Drawing yayo Soweto Stars. Iya-attack manje Soweto Stars. Iyaya phambili Soweto Stars. Kusaseyona iSoweto Stars. Soweto Stars. Kusaseyona iSoweto Stars. Soweto Stars. Soweto Stars. Kusaseyona izothumela phambili Soweto Stars. Akunamuntu phambili. Yinto mele bayenze abadlali bayiSoweto Stars. Yinto mele bayenze abadlali bayiSoweto Stars. Mabafuna inqaku. Mele baye phambili. Njengoba namanje siqeda ukubabona baya phambili abadlali bayo iSoweto Stars. iMoscow phakathi eboxini. Usebenza unozinti wayo iSoweto Stars. Muhle unozinti. Thumela phambili. Soweto Stars. Soweto Stars. Soweto Stars. Soweto Stars. Nice Soweto Stars. What a pass from Soweto Stars. Nice Soweto Stars. He attack manje Soweto Stars. He attack Soweto Stars. Iyona manje Soweto Stars. Hadisibona usenzani umdlalo wayiSoweto Stars manje. iMoscow manje lisabheka manje Soweto Stars. iMoscow iphethe ibhola manje. Hadisibona enzani iMoscow. Nayo idlala manje ngamaphasi. iMoscow sebenza umdlali wayo iSoweto Stars. Kuyoba yona idrawini yayo. Okuyona idrawini yayo iMoscow. Hadisibona uzenzani umdlali wayo. Hadisibona ulifaka phakathi eboxini. Uzolifaka bafuna ukubuyisela emuva. Okuyona iMoscow. Hadisibona enzani iMoscow. Khiphela ngaphandle umdlali wayo iMoscow kuzoba yona idrawini yayo Soweto Stars. Uyashisa lo mdlalo hadisibona enzani. Thumela phambili. Yinto mele bayenze abadlali bayiSoweto. Soweto. Moscow. Moscow. Soweto Stars. Nayo into mele bayenze Soweto Stars. Mele baye phambili Soweto Stars. Kusaseyona iSoweto Stars. Nayo iSoweto Stars. Hadisibonela enzani ngale bhola. Nayo iMoscow. iMoscow manje. Nayo iMoscow. iMoscow iya-attack manje. Nayo iMoscow. Sebenza umdlali wayo Soweto Stars. Drawing yayo iMoscow. Nayo iMoscow. Yeza phezulu iMoscow. Moscow. Hadisibona iMoscow. Uyashisa lo mdlalo. Hadisibona enzani iMoscow. Nayo iMoscow. Nayo bamdlala apho umdlali wayo iMoscow. Okuyoba yona ifree kick yayo iMoscow. Uyashisa lo mdlalo. Uyashisa. Mawungekho kamahlobo uyaphuthelwa. Moscow. Nice touches from Moscow. Faka phakathi eboxini ubafuna ngamakhanda. Hadisibona benzani abadlali bayo iMoscow. Kusaseyona iMoscow manje. Inayo iMoscow. Sebenza umdlali wayo iSoweto Stars. Iyahlasela manje iMoscow. Okuyona khona kick yayo iMoscow. Hadisibona uzwenzani. Uzobafuna ngamakhanda. Uzwenzani umdlali wayo iMoscow. Ubuyela emuva. Faka phakathi eboxini uzobafuna ngamakhanda. Hadisibone. Hadisibona wenzani lo mdlali. Ufaka phakathi ubafuna ngamakhanda. Hadisibona iMoscow. Nayo iMoscow yabuza. Uref kuthi khona okwenzakele. Asilona inqaku. Abadlali
balele phansi bezwa ubuhlungu. Asiyona into enhle kona abadlali balele phansi bezwa ubuhlungu. Abadlali bayo, umdlali wayo iMoscow, naye umdlali wayo Soweto Stars balele phansi bezwa ubuhlungu. Siyathemba ukuthi asiyona ingozi eserious, asiyona into eserious, ngoba sifuna ukubabona labadlali, sifuna ukubabona khona lana enkundleni ngoba bahle. Kuhle kwamahlobo, kuhle kwamahlobo. Abantu baphumile ngobuningi, abantu baphumile, bathi sifuna ukubona iSoweto abayithandayo, abayaziyo, bathi kuseSodra. They are representing iSoweto Stars, barepresenta iSodra labafana beSoweto Stars. Siyabona manje abantu bathi asambi sifuna ukubona wona lo mdlalo, njengoba namanje kuzoba yona i-goal kick yayo iSoweto Stars. Hathi sibone uzoyenzani uNozinti, hathi sibone wenzani uNozinti, hathi uNozinti uzolisa phambili, walisa phambili uNozinti, hathi sibone aphumela ngaphandle ibhola, okuyoba yona throw in yayo iMoscow. Umdlali wayo Soweto Stars uzwe ubuhlungu, muhle lo mdlali wayo iSoweto Stars. Muscle pulls basebenzile labadlali, miningi lemidlalo, miningi lemidlalo. Sithe isikhathi, siyathemba ukuthi uzabuyela enkundleni, siyathemba uzabuyela enkundleni. Muhle lo mdlali, omunye umdlali omele simbone emaqembini amakhulu lona. Muhle, ikusasa lakhe lihle lo mdlali. Omunye okumele simbone kuwona amaqembu amakhulu, kuwona bo-Orlando Pirates, Kaizer Chiefs, njengoba namanje sibuyela kuwona lo mdlalo, njengoba sibona iMoscow, nayo iMoscow, nayo iMoscow, i-attack iMoscow, nayo iMoscow, nathi sibona onzalo umdlalo wayo iMoscow. Phumela ngaphandle, okuzoba yona corner kick yayo iMoscow. I-attacker iMoscow. Second half iqale kahle iSoweto Stars, iya phambili, i-attacker iSoweto Stars ibuyele emuva futhi, iyehlisile momentum iSoweto. Hathi sibone umdlali wayo iMoscow uzenzani ngalo la bhola, uzobafuna ngamakhanda. Hathi sibone njengoba kuyona ikhona kick yayo iMoscow, uzobafuna ngamakhanda, ngamakhanda. Hathi sibone benzani, sebenza ngamakhanda umdlali wayo iSoweto Stars. Okusaseyona ikhona kick yayo iMoscow. Hathi sibone enzani iMoscow, Moscow faka phakathi ngamakhanda, sebenza umdlali wayo Soweto Stars, sebenza ngamakhanda iSoweto Stars. Moscow lamshiya umdlali wayo eMoscow. Soweto Stars into mele bayenze, mele babuze, mele babuze, into mele bayenze iSoweto, mele babuze, mele baye phambili. Uyabakhomba ukuthi asiyeni phambili, asishuteni, asibuzeni, ngoba sikaboni iSoweto Stars ibuza. Into mele bayenze iSoweto Stars, mele ibuze mayifuna inqaku. Moscow bahle labadlali bayo iMoscow, thumela phambili iMoscow. Soweto Stars, Soweto Stars akunamdlali wayo iSoweto Stars phambili, akunabani phambili. Ibhola liyintandane lizambela lodwa, okuzoba yona goal kick yayo Moscow. Hathi sibone iMoscow izwenzani ngalo le bhola, hathi sibone alisuse emuva iMoscow. Hathi sibone iMoscow thumela phambili iMoscow. Hathi sibone Soweto nayo iMoscow
nayi Moscow, nayi Moscow, nayi Moscow, nayi Moscow, nayi Moscow. Awudisiboni izonzani iMoscow, sebenza umdlali wayo. iSoweto Stars, Soweto Stars. Bamdlala kabi umdlali wayo iSoweto Stars. Bamdlala kabi lo mfana. Bamdlala kabi lo mfana. Asiyona into osithanda ukuyibona. Siyona into osithanda ukuyibona ngazo zonke isikhathi. Sifuna ukubona ifair play. Sifuna ukubona abadlali balimazana. Basasebancane labadlali. Sifuna ukubabona amaqembini amakhulu. Akumelanga icareer yabo iphelele khona lana kuzona le inkundla. Sifuna ukubabona emaqembini amakhulu. Awudisiboni yenzani manje iSoweto Stars. Laphumela ngaphandle okuzoba yona drawing yayo. Soweto Stars. Khona ushintsho lonziwayo. Khona ushintsho lonziwayo. iMoscow yenza ushintsho. Yithi udlalile mfana. Udlalile mfana. Athi faka phakathi. Awudisibona wenzani. Namshiya umdlali wayo. Soweto Stars. Okuzoba yona drawing yayo iMoscow. Awudisibona wenzani. Bathi abadlali bayo iMoscow. Bathi abadlali bayo iMoscow. Bathi labadlali bayo iMoscow. Bathi labadlali. Awudisibona ureferee uzothini. Awudisibona uzothini ureferee. Wathi kuzoba yilona ibhola layo iMoscow. Unikeza yona iMoscow. Awudisibona wenzani. Ungikhumbuza uNdlela ujezi number 12. Ungikhumbuza uNdlela ujezi number 12. Awudisibona yenzani iMoscow ngale bhola. Phumela ngaphandle kuzoba yena idrawing yayo Soweto Stars. Dlala ngebhola umdlali wayo Soweto Stars. Moscow. Moscow. Soweto Stars. Soweto Stars. Khibela ngaphandle. Moscow. Faka phakathi eboxini. Awudisibona wabuza. Lamshiya umdlali wayo iMoscow. Thumela phambili umdlali wayo Soweto Stars. Uyashisa lo mdlalo. Uyashisa lo mdlalo. Offside. Okuyoba offside yayo Soweto Stars. Iyateka iMoscow. Iyateka. Kusase 0-0 both sides. Kusasa amaqanda both sides. Awakafuni ukufaka amanqaku lamaqembu omabili. Soweto Stars. Soweto Stars. Nayi Soweto Stars. Yinto mele bayenze Soweto Stars. Nayi Soweto Stars. Kusasa yona Soweto Stars. Yinto mele bayenze phakathi eboxini. Soweto Stars. Phezulu wamabhali. Phezulu wamabhali. Abhekane naye unozinto lo mfana. Into mele bayenze iSoweto Stars ngoba bafuna amanqaku. Ngiyangasho ngathi muhle lo mfana. Uzamile. Uzamile ujezi number 20. Uzamile. Mele ubuze. Uzamile lo mdlali. Ngiyasho jezi number 20. Mele bamsebenzise lo mfana. Soweto Stars. Soweto Stars. Soweto Stars. Soweto Stars. Kusasa kumele babuza Soweto Stars. Kusasa Soweto Stars. Uyabuza ujezi number 20. Laphumela ngaphandle. Wathi why offside? Bathi offside. Mele bamsebenzise ujezi number 20 wayo iSoweto Stars. Muhle lo mfana. Ngiyathemba amaqembu amakhulu ambhekile lo mfana. Muhle kakhulu. Ungikhumbuza uVila, Sibusiso Vilakazi. Ugijimile kulona lenkundla uSibusiso Vilakazi. uVila
engingathi kuyena ngimupha manje lona legama lakhe uSibusiso Vilakazi ngithi uvila lo mfana uyashisa lo mdlalo uyashisa kuhle kamahlobo awukabi namagoli kusasamaqanda ndawo zombili hathi sibona wenzani unozindiwayo iMoscow thumela phambili sebenza ngamakhanda lamshiya ibhola phumela ngaphandle okuzoba yona goal kick yayo Soweto Stars uyashisa lo mdlalo hathi sibona uzwenzani unozinti balisuse emuva hathi sibona wenzani lo mfana why Soweto Stars Soweto Stars laphumela ngaphandle kuzoba yona i-throw-in yayo iMoscow hathi sibona iMoscow izwenzani ngale bhola hathi sibona iMoscow thumela phambili iMoscow sebenza ngekhanda umdlalo wayo ngekhanda umdlalo wayo Soweto Stars thumela phambili into emele bayenze thumela phambili saseyona Soweto Stars nice Soweto Stars saseyona Soweto Stars dlala ngebola umdlalo wayo Soweto Stars nayi iMoscow ngesithende iMoscow wabuza eceleni kwebhale goal kick yayo Soweto Stars uyashisa lo mdlalo kodwa wekho amagoli second half awekho kusaseyona 0-0 both sides angazi madoda kwenzakalani yi-drought yamagoli okusaseyona Soweto Stars yona Soweto Stars laphumela ngaphandle ibhola okuzoba yona i-throw-in yayo iMoscow throw-in yayo Soweto Stars thumela phambili umdlalo wayo Soweto Stars saseyona Soweto laphumela ngaphandle okuzoba i-throw-in yayo iMoscow hathi sibona iMoscow yenza thumela phambili iMoscow thiwa offside hathi sibona izwenzani Soweto Stars ngalo le bhola uyashisa lo mdlalo ushisa be thiwa hayi bafana umele lisukela lapho ibhola liphumele khona i-throw-in yayo iMoscow hathi sibona yenzani iMoscow ngale bhola sebenza umdlali wayo Soweto Stars lamshiya umdlali wayo Soweto Stars phumela ngaphandle kuyona throw-in yayo Soweto sebenza ngekhanda umdlali wayo Soweto Stars ngekhanda Soweto Stars jersey number 20 nangu Uvila bamdlala kabi Uvila jersey number 20 Uvila muhle lo mfana sebenza Soweto Stars uyaphi nebhola umdlalo wayo Soweto Stars dlala ngebhola Moscow phumela ngaphandle ibhola okuzoba yona i-throw-in yayo iMoscow hathi sibona wenzani ngalo le bhola umdlalo wayo iMoscow funa umdlalo wakhe Moscow nayi kusaseyona iMoscow nangu Ndlela ungikhumbuza uNdlela lo mfana nangu Ndlela kusaseyona iMoscow Soweto Stars yatheka iSoweto Stars wabuza phakathi yinto engishoyo mawufuna inqaku kumele ushaye ukude kumele ubuze into eyenzile iSoweto Stars 1 Soweto Stars 0 iMoscow uyashisa lo mdlalo second half what a goal 18 yard uyashisa lo mdlalo 1 Soweto Stars
nele Moscow khona balethile khona bazoyilanda angazi iliphi elilethile iliphi elizoyilanda kuyashisa end of fire kusuka amaphepha kusala amakhadi kobekise kuyashisa Meadowlands kusuka amaphepha kusala amakhadibhokisi njengoba ubabona nabalandeli phakathi enkundleni bajabulile lasuka lahlala nazo Moscow sebenza umdlali wayo Soweto into mele bayenze abadlali bayo iSoweto Stars mele bathumele ibhola phambili awazi kungayenzakalani into mele bayenze mabafuna amanqaku Moscow ubafuna amakhanda bathi abadlali bayo iMoscow bathi abadlali bayo iMoscow faka phakathi eboxini Moscow hathi sibone iMoscow yenzani wasebenza ngekhanda umdlali wayo iSoweto Stars Moscow kusaseyona iMoscow Soweto Stars nanguvila khona umdlali wayi Moscow ozwe ubuhlungu uzwe ubuhlungu lo mdlali wayi Moscow engithemba usizo lokuqala luzongena enkundleni bawazi ukumsiza ngiyathemba usizo lokuqala luzongena uzwe ubuhlungu uyashisa lo mdlalo khona balethile khona bazoyilanda khona lana kwamahlobo eMeadowlands Zone 10 ziyenzakala ziyakhipha ziyaphihlika khona lana eMeadowlands kwamahlobo khona zoyiletha saselona ibhola layo iMoscow thiwa free kick yayo iMoscow uyashisa lo mdlalo uyashisa into engishoyo uthi ngazo zonke isikhathi mawuphethe ibhola thumela phambili into eyenzayo iMoscow kodwa ayikayitholi inqaku iSoweto ihamba phambili ngenqaku elilodwa eqandeni kusona second half yawo lo mdlalo Soweto Stars hathi sibone manje iMoscow yenzani ngalo le bhola nayi iMoscow Soweto Stars thiwa mfana umdlalo kabi umdlali wayo iMoscow Moscow nayi Moscow amshiya umdlali wayo iMoscow imshila umdlali wayo iMoscow okuzoba yona goal kick iya iSoweto Stars uyashisa lo mdlalo uyaphuthelwa mawungekho kwamahlobo ngoba lemidlalo iyophela ngazo i12 zika January 2025 Moscow fabade boxing bafuna amakhanda phumela ngaphandle goal kick yayo Soweto Stars uyashisa be lo mdlalo lapho khona Soweto Stars ihamba ngegoli elilodwa eqandeni ilendele emuva iMoscow hathi sibona uzwenzani unozinti wayo thumela phambili unozinti wayo Soweto Stars hathi sibona yenzani Soweto Stars hathi sibona yenzani Soweto Stars mele thumela ibhola phambili Soweto Stars ngamakhandi Soweto Stars thumela phambili ibhola Soweto Stars offside yayo iMoscow into mele bayenze iSoweto Stars mele thumela ibhola phambili awazi kungayenzakalani
kungaba ama-offside kodwa ungahle ulithole inqaku njengoba silibonile inqaku ulithumela ibhola akude umdlali wayo iSoweto Stars kumele babuze bakude bayiSoweto Stars mabafuna ukuthola amanqaku kuwona lo mdlalo khona umdlali olimele wayo iSoweto Stars miningi lemidlalo abadlali bayakhathala abadlali bazwa nje ubuhlungu ama-muscle pull amajaqamba haya bahlukumeza abadlali basebenzile labadlali siyambona lo mdlali bamkhiphela ngaphandle asilona ijaqamba uzwe ubuhlungu ehlombe lo mdlali wayo iSoweto Stars jersey number 14 and muhle ujersey number 14 wayo iSoweto Stars siyambona ungaphandle Moscow basebenza abadlali bayo Soweto Stars maba-athekhe mele baye phambili mabafuna inqaku into mele bayenze mele bathe wabuza phezulu kwamabhali into mele bayenze iSoweto Stars mabafuna amanqaku siyambona ujersey number 14 wangena phakathi into mele bayenze iSoweto Stars yenza into enhle manje iSoweto Stars siyayibona manje iyabuza ngoba wazi mawubuza ukuthi ungahle uyithole impendulo ngoba into yenziwa yona iMoscow ngazo zonke isikhathi sebenza ngamakhanda iMoscow awuthi sibona manje yenzani iMoscow sebenza umdlali wayo iSoweto Stars phumela ngaphandle ibhola awuthi sibone manje kuyashisa eMidlands awuthi sibone yenzani manje Soweto Stars thumela phambili Soweto Stars khiphela ngaphandle ibhola umdlali wayo iMoscow okuzoba yona i-drawing yayo Soweto Stars awuthi sibone Soweto Stars Moscow nayi iMoscow iyaphambili manje iMoscow nayi i-attack nayi iMoscow ingena phakathi eboxini iMoscow wabona ureferee wathi hayi bafana ngikhona ngiyabona mawukhona ungalunganga khona lana okuzoba yilona ibhola layo Soweto Stars ehamba phambili ngegoli elilodwa eqandeni second half uyashisa lo mdlalo eMidlands jersey number 20 unkumbuza uSibusiso Vilakazi uvila leswaye ngithi uvila lo mfana makaphethe ibhola muhle lo mfana wayo iSoweto Stars awuthi sibone yenzani ngayo le drawing iSoweto Stars ingena phakathi iSoweto Stars nayi iSoweto Stars kusaseyona iSoweto Stars dlala ngebhola Moscow nayi Moscow Dodo yena uvila manje nangu uvila Soweto bamdlala kabi lo mfana dlala kabi umfana wayo iSoweto Stars muhle ujersey number 20 uyena umdlali engithemba ukuthi sizambona internationally sizambona professionally khona lana ekhaya futhi into enhle ngiyathemba amaqembu amakhulu ayambona lo mfana wayo iSoweto Stars njengoba namanje kuyona i-free kick iSoweto Stars wafaka phakathi awuthi sibone yenzani manje iMoscow nayi iMoscow yashintsha iMoscow nayi iMoscow manje awuthi sibone iMoscow yenzani ngale bhola nayi iMoscow iphakathi eboxini laphumela ngaphandle ibhola la iMoscow okuyona goal kick iyayo Soweto Stars uyashisa lo mdlalo sazi unozinti wenzani wayo iSoweto Stars thumela phambili unozinti
nayi Moscow, nayi Moscow, nayi Moscow, nayi Moscow, nayi Moscow. Sebenza umdlali wayo iSoweto Stars. Wasebenza umdlali wayo iSoweto Stars. Dlala ngegeja kuziliwe iSoweto Stars. Kwazi ukudlalela emuva. Nayi Soweto, nayi Soweto. Iyaya manje Soweto. Soweto Stars. Ilishintsha kahle iSoweto Stars. Nayi Soweto Stars. Nayi Soweto Stars. Nayi Soweto Stars. Nayi Soweto. Sasa wabuza. Wabuza. Akabuzi lo mfana. Saseyona iSoweto Stars. Wabuza. Wabuza. Wasebenza uNozinti. Yinto sifuna ukuyibona. Kuyashisa eMidlands. Kuyashisa kwaMahlobo. Lihle ibhola esilibonayo lana kwaMahlobo eMidlands Zone 10. Okusaseyona iMoscow. Moscow. Sebenza iSoweto. Phumela ngaphandle ibhola okuzoba yona throw in iyayo Soweto Stars. Uyashisa lo mdlalo. Uyashisa lo mdlalo. Hathi sibona uzowenzani lo mdlalo. Wayo thumela phambili. Wafuna ngamakhanda abadlali bayo iSoweto. Soweto. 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 Saseyona isothi attack iSoweto. Yona iSoweto manje. I-attack iSoweto. Yasebenza iSoweto. Iya phambili iSoweto. Soweto. Nayi iSoweto. Iyasebenza iSoweto manje. Iyasebenza iSoweto. Nayi iSoweto. Soweto. Soweto. Soweto Stars. Soweto Stars. Iyasebenza iSoweto Stars. Soweto Stars. Dlala ngebhola lo mfana. Moscow. Nayi Moscow. Nayi Moscow. Yona manje bethi ibhola iMoscow. Wasebenza umdlali wayo. Soweto Stars. Sebenza umdlali wayo. Moscow. Moscow. Nayi Moscow yahlasela manje Moscow. Nayi Moscow. Wasebenza uNozinti. Sebenza uNozinti. Wayi Soweto Stars. Sebenzile lo Nozinti bakwethu. Muhle lo Nozinti. Okuyona corner kick yayi Moscow. Hathi sibone iMoscow izenzani ngayo le corner kick. Hathi sibone ukuthi kuzoba yona shot corner kick olufaka phakathi eboxini abafuna ngamakhanda. Asazi uzowenzani umdlali wayo iMoscow. Mangithi nyabheka uzobafuna ngamakhanda lo mdlali. Hathi ngibona wenzani. Udlahle emuva. Shot corner. Hathi sibone wenzani ulifaka phakathi eboxini. Hathi sibone bade ngamakhanda labafana bayo iMoscow. Muhle uNozinti wayo iSoweto Stars. Mude uNozinti wayo iSoweto Stars. Uzwe ubhlungu khona into yenzakele kuyena uNozinti wayo iSoweto Stars. Uzwe ubhlungu muhle lo Nozinti. Abanye abonozinti esifuna ukubabona kuona amaqembu amakhulu ku-PSL. Lihle naye ikusasa lakhe uNozinti wayo iSoweto Stars. Simbonile ulanga sambili isikhathi sazi kwenzakalani ngoba uNozinti akakwazi ukukhishelwa ngaphandle. Akakwazi ukukhishelwa ngaphandle uNozinti. Kumele athole usizo lokuqala phakathi enkundleni. iMoscow iqale kahle lo mdlalo iya phambili. Amatafula aphendukile manje sokuyona iSoweto Stars eya phambili athekayo. Silibonile igoli layo iSoweto Stars. Belilihle kakhulu. Ulishaya kude lo mfana. Lamdlula uNozinti wayo iMoscow. Sambili isikhathi. Khona bayilethile. Khona bayizoyilanda. Hathi sibone. Wenzani bangadlalela emuva labafana. Ingozi into abayenzayo. Ukudlalela emuva kuyingozi.
kuyingozi into engishoyo kuyingozi ukudlalela emuva Moscow mbamba okuzoba yona free kick iyayo iMoscow thumela phambili iMoscow nayi iMoscow sebenza umdlali wayo Soweto Moscow saseyona iMoscow sebenza umdlali wayo Soweto phumela ngaphandle kuzoba yona i-throwing yayo iMoscow Hathi sibona uzoyenzani umdlali wayo iMoscow uzobafuna ngamakhanda uzoyenzani hathi sibone lo mdlali uyashisa lo mdlali njengoba abanye abadlali abade iMoscow hathi sibone ifaka phakathi eboxini bafuna ngamakhanda hathi sibone wenzani uNozinti laphumela ngaphandle abashiya ibhola okuyona goal kick iyayo Soweto Stars Sambili isikhathi waphela umdlalo lapho bengithi uphelile umdlalo awukapheli umdlalo khona ushintsho iSoweto Stars ewenzayo uyashisa lo mdlalo hathi sibone uzwenzani uNozinti bamuphi red card unnecessarily uphelile umdlalo 1 Soweto Stars nele Moscow ngisasho mina namanje kuhle kwamahlobo sibona ibhola elihle kakhulu kulabafana bakhona lana eSoweto sibona ibhola elihle engithemba ukuthi ngizokhuluma naye ujezi number 20 nanguyeza ujezi number 20 ngisasho ngithi uvila uzositshela igama lakhe ngoba lo mfana ngifuna ukumbona agijimela amaqembu amakhulu kuyona iOrlando Pirates iKaizer Chiefs nayo iMoroka Swallows udlale kahle namhlanje engithanda nje ukuthi ungitshele ukuthi ubone unjani umdlalo wenu namhlanje umdlalo wethu bonzima inkinga yethu ukuthi besibanyathi yabo and bebadala experience yeshayile kahle mara sikwazile ukuthi second half sibuye sikwazi ukudlala as team yabo njengoba usho ukuthi nikwazile ukubuya nidlala as a team udlala ibhola elihle kakhulu engithanda ukwazi ukuthi usebenza kangakanani ngoba ngempela mina ngisasho ngithi amaqembu amakhulu akubonile udlala singahle sikubona ugijimela amaqembu amakhulu hayi ngiyasebenzela nami ngiyazi encourage ngokwami ukuthi ngipush every day ngithola ichance ukupush ngiyethemba no ngiyabonga kakhulu ngiyabonga nami nenizwile ngempela masikhuluma naye umdlali wayo before ahamba player athi sibuze futhi before uhamba ngisho ngenza lona iphutha ngicela ubatshele emakhaya ukuthi igama lakho ubani isibongo ubani ngoba udlala ibhola njengaye uvila usibusiso Vilakazi ugijimile kuyona lenkundla ogijima kuyona manje sifuna ukwazi igama lakho nesibongo igama lami Mfundo Mjokolo na 20 ngibuye ephimvile ezone 1 Soweto phinde futhi uthe ubani Mfundo Mjokolo Alright, sabonga Mfundo. Alright, thanks. Umfundo Jokolo, watch the space. Lo mfana sizombona emaqembini amakhulu njengoba sisho sithi we made champions njengoba sikhona lana kwamahlobo. See ya when you see us on champion circuit.